Hey, Askis. Yeah, nguyi-Bojack Stas hosting around. Ya, angendawo lapha ama-muffin wami la. Askis angi-understand. Uze nawo la sitolo or? Bengizowathenga ibox lokugcina so ngiwaberegile. Serious, waberekile. Ya, umbereko. Ngithe ngilishiye la kancane ngisayithoyilet. Bheka ungafuna ukwafuna la ma-muffin bewungabhekile kodwa uma ubuyisela isitoko eshelfini akusasiye sakho. Mabe mile ngenzini. Ngiyenawo itoilet. Azange wafana ubasket. Uvele wawashiya nje la. Ya, kusection yamafriji. Hlela ama-muffin awuhlala usection yamafriji. Leyo bangasisani ukuthi kunomuntu waberegile. Bheka mfethu angifuni ukulwa nawe. Ninginika ama-muffin wami. No, ngoba maybe manje sengiyawafuna ama-muffin-ke. Cabanga ukuthi ngoba uyi-so-called celebrity amarule awa-apply kuwo. So-called, ungakusho lokhu Casper. Bheka mfethu ngibe ne-morning e-rough. Morning e-rough. Ngispende the last 10 years. And yay! Hey! Sorry, bengangimamelanga ngizokubona. Uzosola ngaloko Bojack Horseman. Ngizosola ngokuthenga ama-muffin. Yini? An extra fat. Oh shit, indane extra fat. Ngithengeleni vele lento.